Bafowethu ngethemba nyaphila kuzona zonke izinkalo. Nginephasela la libuya eItaly. Nali lifakwe kwi-courier lifika la kumina njengamanje. Ilethwa uGay umfoka Ngcobo. Uthi mfowethu konke okuhle osenzela khona ngithi angibonge nganali iphasela. Zindaba ze-album yakho mfowethu isezingeni eliphezulu. Silalele yona. Mfowethu inyanga yakho leyo yokuzalwa. Ngibonga ukusebenzisana nawe. Kusukela kombuso wamaciko kuzona zonke indawo la esebenzisana khona. Ngicela kulokho isimuzi ukukulethela nanti iphasela. Angazi ke nami khonani la. Ithi ngicheke ke nami uthi khonani. Ngizovula kabanyana ke la ngoba umesa ukho. Sondeze mfana mase ngivula la. Bona abana. Oh, vele sondeze. Okay. Nani? Hayibo. Lip blue mbala. Iskipa lesi se Dolce & Gabbana. Othi ngibuka iprice. $1 ke la. Ngokwala eNingizimu Afrika iskipa sika 11,000. Ngokwala eNingizimu Afrika so 11,000, $1 thini. Yeah, silakwa 11 to 12. Yeah. Ngiyabonga kakhulu mapholoba ngiyabonga kwethu. Ngiyaqala ke lokho. Akaze kwenzeke. Kunenyaka insizwa yangapha emanzobeni. Ethe mfana kithi into yenze kulo December ugile imanga. Ngicela uze ekhaya uze nenqola uzolanda inkomo ezo6 for ukuthi nje lento yenzile ukuthi ushaya i-album njenganale inhle kakhulu. Ngizoshutha ke sengiyakhona sengilanda inkomo zami ezo6 sengiyifaka esibayeni sikababa ekhaya. Ngiphiwa nje ngokomculo wami bakwethu. Ngiyabonga. Nazi izipho ziyangena. Sikipa seDolce & Gabbana esibiza 11,000 suka kuGay umfoka Ngcobo. Kunjalo ke bakithi. Akukho kunye umculo nje. Ukumemeza nje. Uzungalibalila povela kho. Uzungalibalila povela. Umunye uye waduma wajika wakhohlala phela. Umunye uye waduma wajika wakhohlala phela. Awusimnandi baba. Kunjalo nje bafowethu ngiyabonga kakhulu. Abafowethu bonke abantu abasondele eThekwini. Ngibiza zonke indawo ezakhele iThekwini bafowethu ngabe koMbumbulu le phansi ngabe koMaritzburg ngabe koStenga ngabe isemandeni ngabe usendaweni zeThekwini koMlazi koClermont zonke nje indawo koNewlands koMashu koNqonqaweni. Ngiyacela bafowethu mfike nasendaweni nje isondelene ngabe yoJacobs ko Dalton. Ngiyacela bafowethu koNamonti sondelani bafowethu nize eThekwini workshop ngizobe ngikhona ke ngindabulenze entombini indabulenze zensizweni sizojabulela nje album yethu ekhishiwe. Ama energy drink azobe khona, ama USB azobe khona uma ngabe ufuna USB uzoyithola khona lapha. Uma ngabe ufuna energy drink izobe khona lapha. Ngizofika nje impela bafowethu. Ngicela abantu begcine ngesikhathi because kusasa nginendlela eSwatini. Ngiyoperform eSwatini kusasa so ngizofika ngishaye bese ngimbingelele kube mnandi kube nje aya kube konakala ke bafowethu ke workshop kusasa. Ngicela nje nifike kusukela beqala abantu bebetheleke kusukela ngabo 10 11 12 1 2 ngesonto futhi lapha neGoli eGP Park ngizobe ngikhona ngane zakwethu. Tshela fonela umuntu omaziyo umtshela ukuthi asambeni siyobona indlamlenze lapha na kumkhosi wendlamlenze ngizobe ngikhona ngempela noma kanjani ingane zakwethu
kusasa lokusayo kanti ngesonto lapha eGym ngizobe ngikhona bafowethu Khuzanini bafowethu ngeyethu le umculo wethu ubumnandi ngobethu ngeno mahala ke lapha mofa nje workshop ngale ngemuva uzofika lapha usibone amabhuleshi azobethelekile ngiyamemeza ngempela ke bafowethu ngiyamemeza ngempela bafowethu ningaphuthelwa bafowethu Khuzanini nizojabula kanye nathi inhlamlenzeke le isifikile ke kunjalo nje